Ukhuvethe, Siyakhala Siyahleka, episode number 3. Le moto ina Ngiyaswela ngawe. Thululu wami, ngiyaswela ngawe. Thululu wami. Wosana kulendawo. Awusabona myeni wami, sewuze wavuka kodwa shibasi. Hawu. Ubaba wakhe uchatho yini uyenzani bantu mamncane? Hey. Angisazi. Ubaba ngimbale kodwa bandla kwipharish noma uzodla isigwaqana. Oh. Hey, kunzima emendweni bandla. Ngiyamthanda umuntu wami. Ngiyamthanda. Yes. Ey awukahle wena kuselaweni lami la khona edolobheni. Ngibheke khona ukuyodayisa mfo. Ngoba ngaphambi ngiyodayisa, ngicela ngixolise ngento eyenzeka izolo mfo. Uyabona mfo into eyenzeka izolo ngidinga dide ukubona usaziwayo mfo. Uqinisele ukuthi uyaxolisa noma uzoqhubeka nokungenza isilima. He mfo. Ngiqinisile. Ngakugqitha ngisho iPS uyikhokhe emva kwemizuzu emibili kuzibone ngisula kangakanani. Ungikweletela iPS ngiyikhokhe emva kwemizuzu emibili. Ukukweleta okunjani lokho? Awuboni ukuthi usaqhubeka nako ukungenza isilima. Cha mfo, umehluko nje usekusenini. Ngikhokhe isikhathi ukuthi akusengaso nje mfo. Ngeke ngiyikhokhele isikhathi wena uma ubona mina ubona isilima. Cha yobe. Hawu, awusho mfo. Lesenzo sasisi usashaywe indoda emzini wakho. Uhle usilungisa kanjani? Elingicasule kabi leyo nto. Hawu. Wena wacasuka. Ngacasuka mfo. Hayi. Layela ke mfo, kodwa le nto iyimfihlo. Ungamazisi unkosikazi. Siyezwana? Hey mfo, uyazi nawe. Angikhahlelanga yasho esifubeni. Into engiyenzile ngifonele umalume ukuthi akeze sizomshisa ngalesi senzo sakhe. Kodwa into engiyenzile angibathintanga bami ngoma. Angifuni phela beze ngoba phela ngifuna simcindezele kanye ngoba phela mabeza bona hleze bafuna ukuthatha uhlangothi lwakhe. Oh, uyazi mfo, uhlampe ngempela mfo. Uyisiqinge ngempela mfo. Kanti ngubani? Hayi mfo. Nami ngifuna simcindezele mfo. Hayi nami angisengisho ngokudayisa mfo. Hayi. Uzongithola kahle. Angazi kahle noma. Mfo. Ah uyazi mfo. Uyazi. Sithembe. Ophindwe ngeke simunye umuntu ongazi kangoma uqhudela imizezi into eyimele umathanda ongazi imibheke phambili imibheke emuva. Awu. Wesisi ngiyakukholwa wesisi. Yini manje bhuti uma ekwenza ukuthi ungabingeli ngisho ukubingela uvele ungithuse cishe kayishisa ngepharish. Hawu sisi ngiyakukholwa. Umfo ngale uthe ngingasho ukuthi ubize umalume babe bezoqulisa ukuthi ushamwe uthwasa lekhansela. Wenzeni? Ish. Lalela sisi, ungicika tu ushilo umfo ngaleni ukuthi akufanele abe khona abakamngoma. Ukuhle bezocezela kahle uweza wesisi. Ini? Uyadlala ushiba sothi ngifonela umama. Cha sibe ukhatha mina sisi. Hayi ngingadlala usitenge phela. Hello ma. Ma, ngicela uphuthume la kaShibasi. Cha ma aguli muntu. UShibasi ubiza umalume bakhe. Akafuni abantu bakamngoma babe khona ngoba bafuna ukungicindezela kahle. Phuthuma ma, angilalanga ngicela uphuthume bandla, phuthuma ngiyakucela bandla ma. Ngawucisha umlilo ngopalafini. Eyi. Mfo, sengibuye ngashintsha umqondo. Ngizodayisa kancane. Hawu manje? Ngisheshe ngibuye. Hayi kanjani manje ngiphela sithe. Ngisheshe ngibuye, hawu. Kanjani manje? Njengiyakhuleka ohlelweni afice umabiyela. Awuye Malume. Hawu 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 hawu. Washibasa. Kodwa malume. Ngiyaphila ngiyaphila. Ungaze ngajabula ngibona malume. Ah angisakwazi malume. Ah hamba kwesikhathi esingaka kodwa sivalele ezindlini siyikhwalantinini phela nakwasho uhulumeni. Agcina phela ukhiphe le album le udixa lolimi engaphazami. Hayi uthi lolimi uyabona mfethu leya CD leya. Malume. Ayi ingenzele imanga. Ethi hayi ingenzele imanga enkulu kakhulu. Mfethu Bayithanda abantu bayithandile abantu, benjwayelo. Bayithandile lapha kunengoma ethi gede. Awu, suka, Ukudla suka, emngcwabeni. suka. Hayi hayi phela ayiyeke le iyeke le Hayi, leya iyeke CD leyo. Iyayindizela nje indizela yodwa emoyeni. Awushaye eceleni, malume, ngikwazi Indizela yodwa. Nasike isimo sokhuvethe. Safika ke sazophazamisa ke zonke ke izinto. Eyi malume. Ngisagijima impela ayi safika isimo sokhuvethe. Eyi. Nangu uRamaphosa sethi ke asingene endlini hlale phansi akungabonwana. Qeda lolu khuvethe ke manje. Ah lokhu khuvethe aliphelile ke manje. Kuzokwenzakalani? Azikwanziya madoda wazabalambisa abaculi. Kuhamba kanjani kodwa malume izinto? Kuhamba kanjani? Ayi silambile mfethu kodwa ke ngiya e-studio manje. Oh, okay. Hayi ngiyongena e-studio mfethu ngiyokhipha i-CD entsha ethi njengenja. Isihloko leso. Ha njengenja. Madoda. Ushibasi wake wakulanda emakhaya wathi uzohlala eThekwini wafika wahlala naye wanele wathola umsebenzi wasumshiya kanjalo. Wambonga ngani? Wambonga ngani lo muntu wakusizayo? Wambonga ngomsila njengenja. Malume. Kumele uyombonga lo muntu owakusizayo. Wambonga ngomsila njengenja. Wambonga ngani? Wambonga ngani lo muntu owakusizayo? Wambonga ngomsila njengenja. Suka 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 suka. Malume, ngikwazi ke malume. Ngikwazi Kunjani? eceleni malume. Zinzima ingoma ezize lapho. Kunethi one home, one garden. Hey malume. Umuzi nomuzi awube nengadi. Ibhosala bedlana abantu abakho. One home, one garden. Ithi imemezile isilo samabandla sathi umuzi nomuzi awube nengadi. Ngoba uyabona ngoba bekufika ukhuvethe nje. Zivaliwe izitolo. Kodwa bekungavaliwe engadini. Ulamba unemali ephaketheni. Kodwa kube kuthiwa kusalinywa kwenziwa yonke into. Uyamemeza uma sithole emlo uyamemeza ungqongqoshe wakwa-agriculture uthi abantu abasha balime, abantu abasha bafuye ukuze uzothi uma usulambile ubambe imbuzi lapho uthi ingane azidle. Ayikho imali yokuya esitolo, imisebenzi ayikho kodwa uma kukhona imbuzi ekhaya kukhona izinkukhu kubanjwe ichogo lapho kwenziwe kona kuyiwe ensimini kuyokhiwa umbila kugaywe isinkwa sombila etsheni lapha lokugaya kudliwe ekhaya. Usho ukuthi umuzi uma ungenayo ingadi lo muzi akuwona umuzi. Hey malume uqedile malume ngethole malume uqedile ngethole. Hey kwenziwa athe malume manje uthi hayi manje liyavula ilizwe kungekudala manje. Eish. Athe malume nama event azobuya manje malume ke basebenza basebenze sonke sikule ndima lezo umnama ngoba ayona kunzima. Ngoba nakhe nje abaculi kade beshaya itoyitoyi. Ngampela bekufuna ke sesekane ngampela ukuthi cha imicimbi phela manje ayibuye Hey, malume. ngoba kulanjiwe. Hey, malume. Kulanjiwe. Sivike sibalekela icorona. Siyithele embazweni ngapha. Usivika ukufa siye ekufeni ngoba phela uma usulambile kwenze kanjani? Siyafana khona nendlala iyasibulala. Ah malume hey. Ikanti uma selilele eziko kufuna kwenze kanjani? Hey malume hey akusenani inkinga ziningi malume yami. Xolise malume ukuthatha phezulu hey. Ami isimo sihle la ekhaya malume. Emzini wadadewenu la hey. Yakuhle ngiyaxolisa kakhulu ukuthatha malume phezulu ngingasakuchazelanga nokuthi kwenzakaleni ke kunesimo esingasihle malume la ekhaya. Unkosikazi lo mjalo uMamngoma ke wathi uxegela isimilo kancane la usuku la izolo. Hawu, uxega isimilo kumalokazana sekwenze njani manje mshana? Hey malume uzoza ngaphakathi malume ngiphoxeke kakhulu kodwa ke bheka ngoba ukuhlanu pho engikwenzile kwenziwe umshana wakho malume ngibize wena kuphela ngibabizanga abantu bami ngoma ngoba phela ngazi uma ngibiza bona hleze phela babe sehlangothini lakhe bamvikele kanti manje nje basobabili nje ngifuna bambone sephutheni ingakho nje ngithe ngeke akuze wena kuphela malume. Ayi kodwa uqaqekile mshana. Ayi lapha ekhanda lapha uqaqekile engqondweni mshana. Futhi ke usuzowa ngokuthi ke ubize ubani yena? Ugadla. Awusuka manje ngikwazi Uzoba ngizomhlala. Cha ngifuna semcindezele. Ngizomhlala la. Ngifuna semcindezele mkhaya kodwa kusenjalo ngicasuke nginjalo malume. Ezingijabulisayo ke lokucasuke noma phela ngicasuke kodwa ngibuye ngibonge ngibuyele nganene ngoba phela manje inkosikazi wami lo mncane Mamsomo uyabuya namhlanje. Awe angikade ngekho. Uyazi mhlana wasiza ukuthi uthathe amakhosikazi ebe mabili. Kuyasiza. Iyona nto wahlakanipha ngayo ke. Kuyasiza phela malume ngoba phela uthi lo omunye uma ephambuka endleleni wazi ukuthi upholisa ikhanda ngayo ngoba phela uma eyedwa uyongaziphosha ngizokujanja. Bayahlupha labantu kwesinye isikhathi. Hayi kunjalo. Kodwa hayi malume kulungile ngeke siziqedele hayi emnyango. Hayi singene ngaphakathi sihlale kuyena. Hayi singene ngaphakathi. Bathi ukanti uyabhiba kodwa yini aba bemthande kanje. Mamngoma. Mamngoma. Baba. Zapha. Yebo Shibasi. Hawu baba. Kanti khona umuntu wasemzini. Baba ngisacela ukuyoshintsha ngigcine. Mamngoma. Hlala phansi bizile. Yebo Shibasi. Ufuna ukuhlonipha mina uma ungafuni ukuhlonipha umshana wami emzini wakhe. Hawu sawubona malume. Ngiyawubona, ngiyawubona, ngiyawubona. Yini le ngizwa ngomshana ukuthi wena usuxegelwe isimilo la ekhaya? Mshana wami ngilandise. Simanga malume. Mamngoma izolo kade kuya kube emkhomazi. Ngathi ngimenza umuntu engifuna ngambizela uthwasala ekhansela ukuthi azomamukela. Bungayibona into eyenzekile la esechobozele esethathwa uthwasala ekhansela. Kwipipi ngiyabona seyibambene ngocicane sebeyadansa emzini kababa. Ini kumele awugeze lo muzi ngembuzi. Hawu kodwa malume usefaka ngisho izinto ezingekho. Ngifaka izinto ezingekho, ngifaka izinto ezingekho, into engiyishayo. Yebo. Sengiphambo-ke malume unkosikazi wami omncane kade ngimlinde kade ngimusho ngishilo ngathi. Ini? Angiseyena umkhwekazi wakho wena manje. Sengaba umkakho omncane. Uyazi wena uzongihlawula. Ufunga amanga ngempela. Mshana, bukulindele lokho? Yebo mama akakuhlawule naye akhiphe imbuzi. Cha, vumile mlingani. Imbuzi kufanele iqhamuke kumakoti ahlawule umuzi kamshana. Ngoba kwenze njani? Ngoba kwenze njani? Ngathi umntwana wakhe engibiza ngomakoti wakhe omncane ukhona ubhekile mlingani. Hayi gadla mlingani, angithandi leyo nto mina. Hawu. Mkhwekazi. Waze kanjani? Ngaze kanjani ini? Abaphakamisa izandla ababangithandayo abaphakamisa izandla. Umthetho khona kwenzakalani la? Ingane yami iquliswa amacala. Isize yafakwa negawuni emini beba. Cha enye imbuzi lezo landela. Hayi angivumi mkhozi. Indodakazi yakho esephutheni. Yenzeni indodakazi yami ayaze nebhadi ingane yami. Yenzeni mkhozi ingane yami. Eshe eshe. Hawu nakho-ke mkhwekazi umntade ngimjabulele hhayi wena bengijabulele unkosikazi wami lo mama usuka. Ah lapho uyivula ndlela la suka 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 suka. Hey njengoba athi ngajabula sekuyini unkosikazi wami omncane. Oh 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 oh. Uyaphila kodwa mama. Ndiyaphila baba. Hey sekunjani kodwa kuthimula sekuphelile. Ah lutho sekungiximane. Yesuphelile. Awu ngaze ngajabula nkosikazi wami. Mshana, mshana, mhlola muntu lona. Kanti lo nkosikazi wakho ugqoka amabhuluku. Iyona ke lento leyo ubunegugu ngayo. Hey! Yabona mntanami, le ndoda yakho awuyibange namuntu phela. Ah, Uyigane wedwa vo. Hayi manje ibhuluku impela kodwa ugodo ile lesiZulu. Mshana, iy'nwele zamandiya ngabe ngiyavivinywa yini? Cha malume phela la ngenhla sho nje singathi uyasileya sho nje singathi sileya ibhinca kahle kahle. Hey, kodwa mina baba ngihlale ngisho kosofa ngihlala phansi. Nganqatshelwa ngifika le ekhaya ugqoka amabhuluku. Ubaba yini ngoba unjani wena mntanami? Hayi bo. Thula wena. Ungalingi uzifanise nami. Ngabe ngithula ngithweleni? Hayi ungalingi uzifanise nami. Ukhulu ugqoka amagawuni emini ngo-12. Yini eqhamisa kabuhlungu la? Nakho waphila futhi wangithuka. Uthi ngisinuka bafutha esinoko ngisinoko mina. Into engizoyenza manje ngizovele ngikubambe ngikusokonge. Ngomlomo obovu. Mshaye. Kwanele, kwanele. Mshana, kanti ubungibizelele enhlabathela? Ngiyakushiya manje nalolu cala. Wesabe ngone. Kanjani ungishiya lento esime sinjena? Ahambe. Hlonipha phela makhosi.